Siyanibingelela emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo singu-Black Life TV. Nihleli with your girl uLungstar. Namhlanje hleli nodadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Sanibonani babukele emakhaya, mina ngidabuka la eThekwini, ngila kwaMashu ka-F. KwaMashu, okay. So angithi namhlanje uhleli la upholile unemfihlo osho ukuthi ekushisayo ngoba uhleli nathi la ka-Black Life TV. Ithini imfihlo? Ayi futhi ngiyasho kwangampela, akusavumi nje. Sisi imfihlo engibe nayo for 3 years. Okay. Iminyaka emithathu. So benginosisi nje obumakhelwane wami. Kodwa engeyena umakhelwane oclose kakhulu ukuthi ngiyaphuma ngiyambheka nje ukuthi awunangu othe nje ukuba phedluzwane. So ube no boyfriend besiqala ukuzwana from primary to high school. Umakhelwane? Yes. Okay. Sabangani futhi but singekho close ukuthi sabangani but shuthi sibe si close ngoba somakhelwane ya asithi benjwayelene. Yeah. Okay. Mase esikoleni sihamba ndawonye. Eno boyfriend Ulokhu uphindile eno boyfriend. Yeah. Ungangitshela ukuthi ufuna uboyfriend wakhe. Yeah. Okay, ngicela indlebe mina ngize nendaba. So baqala ukuthandana bese high school. Okay. Bithandana nje kumnandi. So mesiphuma esikoleni bebehamba ndawonye. Hawu. Ngoba phela lo muntu mesihamba thina ekseni sihamba ndawonye. Yabo? Mase sibuya why singahamba ndawonye? Why hambe no boyfriend? Hawu. Okay, ke amshiye. Imake wena wangayitholela ingane boyfriend ozohamba nayo? Phela Okay, asikho lapho. okay. Ehambe ke sihlukane lapho. Lokho ngiphenduka mhlawumbe ngibabheka bebe ngaphambili kwami ngilandela bona kanje ngiyababheka ngiyababuka. Uthi mhlawumbe mase ngiyadlula bamile la, "Ha bye, ngihamba ngihlala ekhaya." So manje wena uhamba ushaya ihlombe. Ngiyacabanga leyo nto uthi njalo nje mina ngihambele ngishaya nabantu amahlombe. Okay. Okay, kwesinye isikhathi ngithi mngani asikhiphe. Sithi ukushaya umoya nje. Okay. Okay ke. Ngiyamfonela ekseni, usisahamba. Cha, why akafunanga usibanibane sisizoyikhipha thina soba 2. Yo! Yena bebe ngihlanyise kakhulu ke leyo. Imake yini uhlanya kangaka ngoba phela uyazi ukuthi laba bantu bakwi relationship bayathandana fanele bayamjabulela omunye ugirl. Okay. Into ebeyivele ngihlanyise kakhulu ukuthi lo guy sekwangishela. Ngambona engathi akayona itype yami. Okay, manje mase kumakhelwane seyitype yakho? Bese ngimbona ke indlela the way enza ngakhona izinto. Ayibo. Bengivele ngibona ukuthi shuthi bekuyimina engilichithela isikhathi la. Okay. Sonke lesi sikhathi bekuyimina. Siqede isikole ke. Basaqhubeka basajola and into yabe imnandi nje uyabona. Ngize ngigcine shuthi ngiba nomona ngalendlela yokuthi yabo manje angisakwazi ukubekezela. Ngisakwazi nje ngempela ukubekezela ngoba lento isiyangidina. Yabo sa apply ku university. Okay fine vele sangathathwa soyi2 kodwa vele yena wesenakho ngabaza ukuthi ngoba lo engathathwanga naye senalokho ngabaza ukuthi yena meka kuyofunda uzosala noba yonke lento. Yebo singaxawuthi kanti manje sifundela ini yabo senginalokho nje emqondo nami singeyiphendula ukuthi kwenzakalani. Imake lokho kwakho ukuthi manje sifundela ini, is it a concern ukuthi nangumngani engasafocus esikoleni or sekuwumona? Sengumona wonke lo. Like ngase nginomona nje ukuthi hayibo ngiyalingwa shuthi like uyangitesta. Okay. Okay ke ngenza i21st like ngiyenzelwa i21st. So mase ngaplana ukuthi no hlala phansi lento ngayihlalela phansi ngayijulela because kade ngangijule sonke lesikhathi lento ngizoyenza kanjani ukuthi ngibahlukanise. Uguy lo bengihlambe ngimfonele because nganginawo ama numbers akhe. Ngimfonele ngithi hayibo uyazi ngibona umngani ehamba noSibanibani. Okay.
ayathi ayikho leyo nto ngiyayenza uSpanman leyo nto. Hawu indaba lo guy lo angakholi ukuthi ugele kukhona into angayenza. Okay. Mikade sihambile sikhiphile uma ukuthi uGuy ivumile sagcina sikhiphile ngithi mina ushelo sibanibani khona nje uGuy amtholile wasendaweni ethize wahamba naye. Athi nje hayi ayikho leyo nto ngiyenze leyo nto sibanibani. Yini bo? Hayi ke. Ngizole 21st ngabamema ngahlala phansi ngacabanga ukuthi ngizobahlukanisa kanjani because nami lo muntu lese ngiyamthanda futhi sengimuzwa la ngaphakathi. So manje wait. Uplana i-21st ekufanele ngabekeni usuku lakho lokuyijabulisa. Wena uyaplotha ngala ukuthi uzobabhiliza kanjani. Phela angithi i-2015 ngizobe ngijabule. Futhi nakhona ngizobe ngijabula ukuthi khona abantu abazodestroyeka. So ukujabula kwami kuyi2 la. Okay. And lento ngizoyenza yenzeke. So sinokubuka ama-move, sibuke izitori ukuthi hayibo abantu bayadragwa. If ufunda ama-novels futhi uyabona ukuthi hayibo abantu bayadragwa. Nami lento angeke ngizame. Okay. Ngahlala phansi ngabona ukuthi okay ngangime abantu angangifunda nabo bonke nje nomakhelwane bami. And ngangazi for sure bazosa. And bazozabo bayi2 ngoba bahlezi bela belandelana. Okay, maybe zabo yi2 na ke shaya day 21st beze bayi2 yaqala ngabo 9. Okay. If I'm not mistaken ngisakhumbula kahle but yaqala ngabo 9. Hayi ke ba busy balokhu belandelana lokho nje sayisicefe. Like balokubeka nje. Yazi angihleki ngoba ngihleka kodwa I can actually see umngani or umakhelwane rather ukuthi mina ngibhizi ngihamba nomuntu wami yena uyabuka ukuthi ngibahlukanisa kanjani. Yeah. So kuphuzwe la. Yaphuzwa nama drinks and then into yokudraga ngase ngiyithole ngeke ngisho ukuthi ngangithole phi. Phela nje ukuthi ngayithola. Ungabusakusho. Yeah, and then ngathi mngani, ayibo uGuy manje ngimbone ngathi uphumile ohamba ombheka. Athi hayibo uthe uyochama ngithi hayibo wena uyamthemba ukuthi uyochama hamba obheke uyabona igcwala amantombazane la. Aphume ahamba ombheke ngidonsa iglass yakhe. Okay. Ngigcobe lishandisile la ngaphezulu. Ngingayivuvuzela because even mayithinta nje imouth la. Uzokudrageka. Ngigcobe la phezulu. Hayi maybe uyathi haye nabo imeli bekhuluma nefone. Hayibo ngithi mina na iglass yakho ethetaphuze. Bese ngihlala phansi. Athi hayibo ngiyajiva nje Usuyamprepare uzosahlale phansi. Hlala phansi mngani athi hayi ngiyajiva hayi bene ngibuka ukuthi okay jive phela. Kodwa ke sesifikile sesibhekene mina nawe ngamehlo. Ayike ajive ngimbona ukuthi awusiyantengantenga. Mguluka udangene. Usefuna ukumthatha ngithi mina ungamthathi ngizomlalisa mina la ekhaya. Yeah. Yabo. Kwaphela sefuna ukumthatha manje uyambona ukuthi akasekho right. Usefanele abe concerned upartner wakhe. Ngithi mina khuleka ngoba ukhona uma ngizothatha ngimlalisa ekamereni lama because phela uma bengenzela 21st athi lo angafuni ngithi mina hayibo uzothatha kanjani umuntu omakhelwane wami wena uhlala le kude. Bazothina abantu what if konke eyenzakala endleleni. Angithi ubazoba nephutha ngithi mina lapho ngicela ukuthi umyeke. Athi lo hagcina isilisa umoya athi hayi okay. Ngithatha umngane ngihambe ngiyomlalisa erumini yami. And then Mrs. Siyabuya sejive. So ngaleso sikhathi sijiva mina bengizama ukubheka omunye umuntu engizomfakela lento leyo wesilisa. So ngibheke. Imake wait. Ngiya understand usebenzisa idrug but you understand ukuthi ukuthakatha kodwa in a way lokho. Ngalesa sikhathi ngingasacabanga ukuthi ngisho ukuthi ngiyenzani. Ngasengibhekene nalento lengibhekene nayo manje ukuthi yabo manje 90 esengifuna ukuyenza. Okay, umthola kubhuti ozomfakela. So ngibatholo Guy ngithi okay nangu Guy lokho ethithizela ngamazi ukuthi wenzani lokho ethithizela ngithatha iglass yakhe ngilokho ngimkhulumisa ngiyigcobele class bese ngilokho ngimlandela because phela kumele ngimlandele and kumele ngenze sure ukuthi bonke labantu abala ababoni. So naye avela aphuze ngenye ayiphuze and then ngaleso sikhathi sengifuna lokho ngimgxisha ukuthi kube ngathi uyaphuza kakhulu. Eseqeda nje ukushaya Steve ngimthelele sinke eseqeda yabo sengenza ukuthi futhi nalabantu bonke abala endlini ukuthi ngithi mina thelani phuzani. And I can imagine kuleyo moment bathi banaka umnikazi womcimbi. Umnikazi womcimbi balalo yonke. Banaleyo nto ukuthi umnikazi womcimbi ubanakile. Mlandi
kwaze kwamnandi la sikhona. Yonke into ngithi nakho phuzani. Sengifundisa abantu banganaki. And then nasenginekela uGayi lo ukuthi okay, mayilahla mina kumele ngenze sure ukuthi ngiyamdonsa. Ngimdonsela Ngifake esayidini. ekamereni. Khona abantu bengiyibabone. Hayi, ngithe ngithi ngiphethe nje ugologo obovu. Ngibathelela. Ihlo lami lokhe lithi. Ngizama ukuthi phela ngibheke lo. Hayi ngabathelela uthe methi elala. Ngathi hawu ngeke goduka. Masunje ngeke phela ufuna ungimoshela umcimbi wami na goduka. Kanti mina ngiyazi ukuthi ngithi ngizokhipha ngale kitchen. Ngithembe ngimbamba idiyazela. Seme sefika la ngasephasejini la kumele ukuthi ngiyomkhipha ngasekitchen. Walala phansi. Avele ngamdonsa ngenyawo. Anginawo phela amandla umuntu wesilisa futhi. Umdonsi umsaphi. Angise ngimisa la kulele khona umngani, makhelwane wami. Wonke lo msebenzi Omngani. just ukuhlonisa abantu. Yeah. Imdonsi inyawo hamba ngiyomfaka. Mlalisi. Ngibala isicapha ngikhiye kuleyo ndlu. And then mase ngiyabuya sengithe ngiyeba bafethu. Yabo ngoba seniphuze kangaka. Ngicela ukuthi sizovalena umcimbi. Ngiyabonga ukuba khona kwenu. Thank you. Ngibabonge. Bathi hayi usamnandi kanje ngithi yabo nisafuna ukuhlala la. Kube kusasha ingoma. Ngenze ngathi ngiyaphuma ngithi ngizama ukuthi ngibaxoshe and then besale beyibuzana ukuthi why esigxosha in. Mina ngibe ngiyaphuma ngiyala ngivula le camera ngiyabakhumula labantu fast. Bakhumule and then ngithatha ithombe ngibashuthe. Ngibeke and then emva lapho ngizama ukuthi manje ngibagqokiseke. Ngithembe ngithi ngiyazima ubagqokisa. Hayi baqhamuka uGayi lo. Shuthi uzozama ukubheka Ukuthi phela kuphelele umuntu wakhe. ngithi mina hayi ngisabhizi ngizosha isicaba ngithi ngiyeza ngisabhizi and wacishe wangibamba yo angazi ngangiyokwenze njani kodwa ngoba namhlanje sengikhuluma iqiniso ke akusenani hayi ngiphuma athi uphi ngithi mina ulele no manje ngitshele so ufuna uphazamisa umawe Ngeke phela futhi angene ekamereni lomuntu omdala. ngeke azazangena athi hayi okay ngithi mina ibafethu ngicela ukuthi khanjweni yabo hambe ngifike ngikhulume nabo baze bagcine bevumele behambe. Okay. Ngizama ukuthi ngikhiphe lo Gayi lo ngiyombeka ngale ngasekitchen. Khona laba mebephuma baphume bemtholelele la bezokwazi ukuthi bamdonse. Okay. Behambe naye. Lo anginankinga nazo uthalelele la ekhaya. Hayi ke ngizama uGayi ukuthi ngimgqokise ngizame ngiyagqoka ngala ngigijima 2 minutes ngiyangala guys hambani. Ngibuyele ngala. Uke wasebenza ngomcimbi wakho? Futhi ngangibhizi mhlambe ngakumele ukuthi ngibe Okay. fit. Sebehambile ke abantu. Useleke manje nale couple leli. Couple ngase ngiyishuthile. Ngase ngiqedile nje umsebenzi, ngase ngizama ukuthi ngidonse lo ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhiphile ngaphandle. Ngisho ngathutholakala esangweni uGayi, I don't care. Kodwa ulo umakhelwane wamshiyempedini leli. Yeah. Ngiyenzela ukuthi if evuka akekho umuntu azomthola Vele ugcine ephuma. ugcine ephuma eseduze kwakhe and angasoli lutho. Yena nje uyobona ngoba sebona ngethombe and athuka ukuthi ayibokwenzakalani. Okay ke kusekuseni angazi uGayi lo munye uyaphilelaphi ngoba ngakazama umdonsa ngambeka esangweni mhlambe kwazama ukuvuka noma khona bamthatha kanjani ngangisena ndaba. Mission accomplished kuwena. So bevuka umngane ekseni kwenzakaleni ngithi mina angazi vele kodwa nje waphuza ngeke indlela. Wathi no uthi ngifuna ugoduka ini futhi ngangingasena ndaba naye because into engase ngifuna ukuyenza sengiyenzile. Kuphele 2 days ngizama ukudryisa. Okay. Ngisendela uGayi lo. Ongiqale ngimfonele ngimbuza ukuthi ukuphi. uGayi kamngani. Ngimbuza ukuthi ukuphi. Athi awusendlelisi noba athi uyedwa. Ngithi mina ngazama ukuthi ngifike lapho ngifuna ukukhuluma nawe angafuni. Ngoba nje even ngimtshela izinto engafuni uyivela avuke lo laka. Awuza usathana okwena. Hayi ke ngithi mina okay ngoba ufuna ukuthi ngize lapho it's fine. Khonto usendela yona WhatsApp. Angithi le number le yasebenza kwaThaba bathi yayisebenza ngithi okay ngimsendele. Abhoka umuntu kwenzakalani lana in ngithi mina yakhumbula 21st yami yakhumbula le 2 yanyamalala mina ngangazi lele endlini yama ngangazi ukuthi shuthi bahamba baye kwenye room baye babhizi. Manje ngoba uthi khonto ozomthumelela yena umthumelelani izithombe Ngamthumelela izithombe. wathini ke sayibona Avele wavutha uGayi athi lo ngijwayela kabi in ngathi mina musukuvutha ngoba kade ngangikutshela wenze njani umphikela sekunjani manje sekunjani
Lapho ngaphakathi wena inhliziyo ithini? Angithi phela leso sikhathi ngase ngijabule ukuthi lo useyayibona yonke lento ngangisho. Okay. Yena elokhu ephika. Mm. Ayike uGayi avuthe. Ngithi ngiyabona nje sekuyintambama useyangifonela umakhelwane wami. Kwenzakaleni inangu lona engisendela iy'thombe kanje ngathi mina yeyi ungangifaki. Ungakulinge ungifake ey'ndabeni zakho mina. Angazi mina nganginimeme ephathini. Ukuthi kwenzakalani mina ngangazi uzogada abantu. Mina nganginimemile ukuthi sizojabula. Yeah. Ngangazi uzogada abantu. So okwenzeka and angihlangana ungangifaki. Kwa-end up behlukana-ke. So mebehlukana sengizama ukuthi mina nginamathele kulona-ke ngilokhu ngimduduza ukuthi hawu. Manje ududuza ba? Ngiduduza uGayi. Okay. Anginendaba nentombazane mina. Okay. Ngisho lo angafika azokhala anginendaba. Uyafika nje ekhaya ngangithi nje ngibhizi. So Bandla. umuntu kena o-worried ngayo uGayi. Yes. Uyena umnakayo mayikhala when uyamcomforta we shoulder to cry on. So kuthe ngenye iday-ke ngimbona ipostile uGayi ku-WhatsApp because sase-save inamba-ke. Efake nje engathi uyadabukisa. Bese ngithi mina uright athi no angikho right. Ithi mina okay. Ukuphathi ngisendlini ngithi mina ngizoza lapho kuwena. Athi nayo inkinga. So mengifika mina kuyena ngifike ngathi ngumuntu ozomduduza ehlale sihleke sincokole kube nje yayana and then kuze end up kube khona into eyenzakalayo. One thing led to another. Yes. Okay. And then kube ukuthi ke lento isiyenzeka and then sinoGayi uyayifila nami ngiyayifila kwaze kwasekuseni ngalala khona ke wavuka nje uGayi futhi wangiphilezela. So kuthe nje futhi ntambama wafona uGayi wathi lento eyenzekile senze njani. Ngathi mina ngiyayithanda wena uthi nami ngiyayithanda. Yagcwala incwadi. Yagcwala incwadi into engangifuna ifezekile. Inkinga iqala lana ke manje. Hayi akusisi isikhwele lesa yinja yento. Angikwazi ngisho ukuphefumula. Yes, unyaka uphele beku right. The following year. So manje wawufisa into ongayazi. Manje sisendlini. Manje usufuna ukuyenzani ke ngoba uhleli la ka Black Life? Sengifisa ukuphuma sisi. Ngicabanga ukuthi usho ukuthi umngane wami wayengifihlela lo makhelwane wami ukuthi uGayi uyashayela. So manje ke uzoyixoxela bani ke le ndawo uzoconfessa ba? Umuntu engifisa ukumtshela uGayi. Ngimtshela ukuthi hayi kahle mina ngangenze umona. Izinto engangibona uzenza kumngane wami lo makhelwane wami. Ngagcina kwangathi ngiyakuthanda kanjani kodwa manje sengibonile ukuthi lento engangicabanga sonke lesisikhathi ukuthi nina noba u2 yenzeka. Ayenzeki ngoba mina ngoba uhlezi ungishaya ngithi ngiyayikhipha ngathi ngihleli nje kanje ngoba ngila futhi ngiyathuka ngoba akafoni. Ngimbone sethe qhamthushu. Thayibo qhamuke nini manje lo muntu la sezongibheka asambe. So ngoba uthi uzoconfessa ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani? Angifuna uqamba mangasisi. Ngisho ngathiwa uyithatha kanjani angisenendaba. Sengifisa ukuphuma. Imaki ucabanga ukuthi uzovuma? Ngoba uthi kena nje uyi-control freak. Akaphindele kuloya cause oyengenzanga lutho. Sisiwe wena nje wamlanda kuloya. Wenza i-plan on your 21st birthday. Ngikhathele. Uqamba banga like. So manje ke ngoba uthi kena uyi-control freak uyayekushaya? Umuntu akushaya kuze kubeke unyawo la emqaleni ubone ukuthi manje uyaphuma umphefumulo. So wayivula i-case? Bengazi ngivule. Wazi uyivula i-case. Yeah. So manje angithi ke uyazi ngoba usufike la ka Black Life. Izinto ezikanjena we take them very seriously. Ukuthi ke na Yesu akwenza lokho okwenzile fine wawulida umona but mase efikeni ekuthini uyashaya aza kubeke lo unyawo emqaleni akhipha umoya then uzomela kuvula i-case. You understand ukuthi ke na ngoba uzovula i-case that means uzoboshwa. Uzoboshwa phela ngoba uyakushaya uyakulimaza. So i-confession yakho izoba kathi uzofika athola i-confession yena aphinda aboshwe futhi yena. Kunzima. So ready for that?
kunzima kona ngoba phela imina Ubungacabanganga yini lokho? yes, imina engisifakile la kuyo yonke But-ke lento. nathi-ke sikwazi ukukudedela ngithi lokho. Ngoba phela abantu besifazane abaningi la eSouth Africa bayashona, bayabulawa every day ngenxa yezinto ukuthi siyasaba ukusho or imina engiyifakile. Yes, wayifaka but akanalo ilungelo lokuthi akuthinte. So uready ukuthi simfonele? Yeah. Okay, asimfonele. Hopefully uzolibamba. Ngathi usuqala uba worried. Hello? Sawubona unjani? Yebo njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la waka Black Life TV kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Alright, anginankinga. Okay, ngihleli nosisi lana othi-ke niyathandana but kune-confession afisa ukuyidalula kuwena. Ngwamuphi udlebe? Bathi siyathandana? Yes. Okay, uba loyo. Cela ungibambela. Hello Dalo njani? Yebo njani? Ngiyaphila, alright? Ngiyaphila. Ukuphi manje? Khona la ngikhona. Ukhona umaphi lapho? Ima ngicela ukuthi wehlise umoya kancane, kunento engifisa ukuyikhuluma nawe. Ima, usuyaphi ekuseni? Uthe uyaphi? Ungakwazi ungipha indlebe kancane? Okay. Uyakhumbula nge-21st yami? 21st, Ya sekuyisikhathi eside kodwa ngithi uyakhumbula. ngiyayikhumbula. Uyakhumbula ukuthi ngakusendela after isidlulile ngakusendela ithombe zalo othandana naye ekuqaleni. Ex yami. Benogayi lo munye belele embhedeni. Pho. Iqiniso lithi liyanto leya yayamanga yonke. Laba bantu laba yanga ngibadragile ngifuna ukuthi ngenze wena ukuthi uhlukane naye mase uthandana nami. So manje ngicela ulalele. So manje sengiyahluleka. Uhluleka ukwenzani manje? The way ngishaya ngakhona mfethu uhlezi ungilandela kwimanje nje like usuvele weza wavuka nje ngomoya ukuthi sokuyaphi ekuseni yonke leyo nto. Ema-ke nje wena uma wenza into ey'bhedayo uchaza ukuthi mina ngenze njani? Angithi kuyona yonke leyo nto leyo ngisho ukuthi mina manje sengi-right. Ngicela ukuthi nje manje sihlukane yabo ngoba ngisho nje ukuthi liyanto leya i-plan engangiyenzile. So usungaya kuyena mhlawumbe uxolise usho ukuthi ngishilo ngathi liyanto yayingekho yonke nibuyelane. Hayi bo, uyahlanya wena. Usu-right? Uyayizwa-ke yonke leyo nto kuyimanje ungitshela ukuthi ngiyahlanya. Ngicela ukuze endlini wethu sixoxe ngayo yonke le nto njengamanje. Ngeke ngisakwazi ukuthi ngize endlini. Hayi bo, uchaza ukuthini mase ngokwazi uze endlini? Hawu kanti awuzwanga yini ukuthi ngitheni? No, usho ukuthi wena sonke lesikhathi ungenza isilimo nje uzongishiya kanjalo. Ngiyaxolisa. Uxolisana oze endlini sixoxe ngayo le nto le. Sawubona bhuti. Yebo sisi. Uthini ngale confession esho isithanda sakho la? Ngiyamuzwa uyakhuluma kodwa into engifisa ukuthi yenzeke ukuthi eze la ngitshela kahle yonke lento ayisho ngoba manje angizwa nje. Angizwa kahle ngicela ukuthi aze kungichazela yena. Okay, ngoba ebuye thusisi ubuye umshaye nje uzumbeke unyawo entameni. Usulithathaphi ilungelo lokwenza lokho? Cha mina nosisi sikwe-relationship izinto ezenzakalayo ezethu zobabili angazi ukuthi ungenaphi manje la aye khona njengamanje nokuthi ufike kanjani into yami naye eyami naye phela. But uyazi ukuthi-ke na mawumshaya icala lelo? Ezozeze lapho nje yindaba ngoba Ingoba lento siyaxoxa siyakwazi uyilungisa naye lento le. Ingoba phela useyasaba usenokusaba.
ukuthi-ke na ngoba ezile zokutshela lolu daba atshela lona akazi ukuthi uzomenzani. Uchaza ukuthi ngenze njani mina ngamukele lento ayishoyo So- emva kwezinto enje aseyenzile. Sisi, ngicela ukubuza lana, ungathanda ukuthi-ke nakuvula i-case yokushawa? Okwamanje angakabi nesho sisi. Awukabi neshow. Okay. So no, okwamanje sizomphelezela aye la ehlala khona Black Life TV senze show ukuthi usafe, wena ube wehlisa umoya before nikwazi ukukhuluma ngalolu daba. Okay? Alright. Okay. Siyabonga kakhulu. Kodwa okay ayikho inkinga sis. Okay, bye bye. Ngithatha ifoni la ngoba ngiyakubona ukuthi awusekho right. Ngiyakubona nje ukuthi-ke na uthuke ngathi-ke na ulapha phambi kwakho. Usho ukuthi-ke so yini ezokwenza kule relationship? Uzokwazi ukuthi uqhubeke, uyadinga ukuthi nathi si-interfere singene phakathi. Shubile. Angazi sisi. Ngathi nje ngathola noma i-trip ngihambe engangazi ukuthi ngishonephi. Uyasaba kodwa-ke Ngiyasaba. ukusaba kusizi. Izinto ekanje ifanele uyiface ngoba ngelinye ilanga asifuni ukuthi sithi hawu wafika ka-Black Life and then imvalo kusuphuma ey'ndabeni kuthiwa ukwaziwe kodwa udutshuliwe ukuthi uqinyiwe ngenxa yokuthi wena ubuthi uyasaba. At the end of the day impilo yakho ibalulekile. Okay. Yo, nizwele-ke emakhaya ukuthi-ke na hayi kunzima la eminyango. Sisaba ngisho nokuthi-ke na siyiface izimo esidila nazo, but usisi kusesithathile i-first step uzokwazi ukuthi aqhubeke nempilo akwazi ukuthi-ke na agcine decide ukuthi ufuna ukwenzani ngale case Black Life asikhuthazi i-abuse and futhi we not part of abantu-ke na abathanda u-abuse abantu. Siyabonga kakhulu-ke ukuthi nibe nathi today. Please don't forget to share, like and subscribe. Sinithanda kakhulu. It's the Black Life TV.